Bafowethu, nasi isikwadi se-Kaizer Chiefs nje esisekhona njengamanje. Ngicabanga ukuthi bazo-eda nje abadlali ababili noma oyedwa so far ngoba sino-Peterson, uVuma, uLean. Lapha kuma-right back wethu sinoMonyane, uFroster, uSolomon. Ngicabanga ukuthi ku-right kakhulu laphana. Ku-right centre back sinoMoloyisane noKwinika. Hhayi, no-left centre back sinoDogley noMiguel. Ngikhala la kuma-centre back iy'ngane zakwethu. Ngicabanga ukuthi masingathola oyi-one, oyi-one. Uma ngalimala oyi-one phinde omunye uthola i-red card siba nenkinga enkulu. Siba nenkinga enkulu. Ngicabanga ukuthi kumele bethole oyi-one laphana ku-centre back emuva. Ku-right back sino-Cross, uMarco Oshinga. Hhayi, lapha si-covered, si-right. Ku-D_M, si-D_M laphana-ke sibe uMthethwa, uBethako, kube uMabaso. Ngicabanga ukuthi futhi laphana si-right, si-right kakhulu futhi angikhali ngalutho laphana iy'ngane zakwethu. Kube kuyi-left centre midfield, sibe noNgcobo, uShabalala, kube uCheezlet. Ngicabanga futhi laphana si-right iy'ngane zakwethu. Angikhali ngalutho, angikhali ngalutho impela. Ya uMdudu Shabalala uma esebuyile nje waba fit, izoba right kakhulu leya nto leyana ephekwa lapha e-Naturena. Sibuye sibe-ke noNdlovu, uMaboyi, uZwane. Ya eyi uNdlovu kule y'nsuku lezi ubuye adlale rafu-ke kodwa ngicabanga ukuthi si-right nalaphana ku-right centre midfield. Angikhali kakhulu ngicabanga ukuthi si-right, uyabo. Kodwa lo uNdlovu ubuye edlale kabi kabi kabi, yabo. Kodwa nje hhayi uZwane asikakathembeli kuye. Ngicabanga ukuthi lapha banga-eda one lapha, banga-eda one kwi-right centre midfield. Size laphana-ke ku-right winger, kube uVilakazi uMayo Jensen. Hhayi laphana si-right eyi. Mina angikhali ngalutho iy'ngane zakwethu kodwa ngoba kuzoza nalo mfana lona-ke u-Abraham uzongena laphana. So ngicabanga ukuthi bazoba bawu-four ngoba u-Abraham sizomu-announce nje-Kaizer Chiefs iviki lingakapheli. Ey'trakeni kube no-Ecuador, kube nguye uDuba, kube uSilva. Ngicabanga ukuthi si-right futhi asey'trakeni. Ya ey'trakeni angikhali kubuye zibe khona futhi iy'ntwana ey'dlala ku-D_D_C. Futhi hhayi si-right kakhulu ey'trakeni angikhali ngalutho iy'ngane zakwethu. Sibe sizoba noPhili oqhamukile nje osebuyile-ke wangena. Kube uVelibhali, kube uMudi, kube uBathman. Ngicabanga ukuthi si-right kakhulu ku-left winger, simnandi kakhulu. Yiyo-ke isayidi engilithembayo leliyana. Ngicabanga ukuthi lingawinisa i-Kaizer Chiefs yilo kakhulu iy'ngane zakwethu. Ukungazi-ke niyanibona kanjani? Ilona kakhulu isayidi elihle kakhulu liphethe abantu aba-quick, uyabo. So asiye siboneni-ke iy'ngane zakwethu ngoba bazo-eda nje ngicabanga bazo-eda abadlali ababili so manje ukusuka manje. Danko.